Asikhulisana Talk Show with Njabulo Makhanya. Produced by Bafololo Production. Sibingelele babukele emakhaya. Kuyintokozo ukuthi sibe nani. Siyanicela njengoba siqala uhlelo ukuthi uma seliphelile ni-engage nathi, ni-like, ni-subscribe, niphinde futhi ni-comment. Namhlanje sifisa ukuthinta udaba olukhalisa insizwa. Isililo sikhulu ngaphandle, insizwa sikhala ngamalobolo ukuthi ayingeke. Amalobolo engathi ahlele entanyeni manje asakwazi ngisho ukwenzani. Ake sibuyele back ke sichaze amalobolo. Amalobolo kusuke kwakhiwa ubuhlobo obuhle between imindeni o2, umndeni wentombazane nomndeni wensizwa. Ngoba insizwa kuyenzeka ukuthola ukuthi ibona intombi bese ifisa ukuthi ivuse umuzi kayise. Uma ke sifisa ukuvusa umuzi kayise, amalobolo ayangena ngoba phela kumele kungene imindeni ukuze bezoba nesisekelo esizoba support. So amalobolo kusuka ngokwelimi lwesilungu kuthiwa it's a cultural exchange between the two families. So kusuke kwakhiwa ubuhlobo obunye kuhlanganiswa imindeni. So amalobolo if sibuyela back ngokwasendulo, amalobolo lalingekho inani elishoyo ukuthi fika nezinkomo ezingaki. Ngicela ukuphinda futhi lokho. Ngesikhathi sasendulo amalobolo lalingekho inani elishoyo ukuthi fika nezinkomo ezingaki. Wawuya emndenini wentombi nalokho okuphethe, nalokho okusemandleni akho. Imndeni yeni ibonisane ngenhloso yokuthi kuyiwe phambili. Kokunye insizwa yayikwazi ukuthi ihambe iyovela emndenini yentombazane ngisho ingaphethe lutho. Imndeni ihlale phansi ibonisane kuze kuvunyelwane ukuthi izokhokha kanjani insizwa going forward. Kwahamba kwathi ngo-1850 izwe lalingaphansi kwengcindezi lalisabuswa under iBritish. Kwavela umlungu okwakuthiwa uTheophilus Shepstone okuyena owayi-administrator of Natal, le yaziwa ngokuthi kwaZulu Natal. Wabe sebuka ukuthi abanye abantu bafika nenkomo eziwu3 mayolobola, omunye umuntu ufike nenkomo eziwu10, omunye umuntu ufike nenkomo eziwu20. Wakubuka lokho as a business exploitation. Wabe seshaya umthetho ngo-1850 wathi kusuka ngaleso sikhathi umuntu akafika nezinkomo eziwu11. Kwaqala lapho ukuthi umuntu umekhipha inkomo zokulobola kuthiwa wonke umuntu uqala ku11 cows. Till today inkomo ezikhishwayo uma uyolobola ziba u11, mhlawumbe zikhuphukeke ziye phezulu. Kodwa lento ababukanga abantu ukuthi khona la kuzohamba icindezele khona ngobani abantu abafani. Amaphakethe abantu awafani. Akusibona bonke abantu abadla izamba likaPonto. Abanye abantu bafika kanzima kulo11 cows kanti kwakungcono endulo ngobani umuntu wayekhiphe okulingene namandla akhe. Ngoba njengamanje kusho ukuthi abantu abadla izamba likaPonto abazokwazi ukuthi balobole kahle. So kwahamba kwaedeka kulamalobolo. Njengamanje sekuningi esekuediwe emalobolweni okusicindezelayo thina abantu abamnyama. It's no longer about ukuthi inkomo eziwu11. Mangase nje ngicacise iprocess yokulobola. Kuqale kube umcelo. Uthi afike kumcelo bazothi abakhongi beyokhonga bakhishiswe imali mhlawumbe kuthiwa nifike late isehlamthini imvula mlomo. Uthi ayibala leyo mali gijima ko1000. Uthi usathuthwe lokho athi baba ucela isibizo sakhe kuthiwa 10000. Uthi usababaza athi mama ucela isibizo sakhe kuthiwa 8000. Uthi uyayibheka imali uyikhiphayo siko 25000. Sakhuluma ngomcelo njalo. Kuhambe kuyiwe izibizo. Kuthiwani? Kuthiwa umakoti wakho kumele enziwe umemulo. Uwena ndoda kumele ukuthi ukhiphe inkomo yokuthi enziwe umemulo. Lo okwakumele ukuthi enziwe labazali bakhe. Uthi uyabheka kuthiwa thenga oblankets namaphinifu. Konke lokho for abantu mhlawumbe abawu30 abangazange bayidlale irole ekutheni ikhuliswe lengane kodwa sekumele ukhiphe zonke lezo zinto. Uthi uyabheka imali oyikhiphayo igijima ko30000. Ubone ukuthi hayibo imali yaphuma la. Uqhubeke futhi kuyima uzongena inkomeni eziwu11. Already lezinto eziwu2 engiyibalile umcelo izibizo akulona isipho umkhubo. Lezinto eziwu2 engiyibalile ezidla imali engaka already zaedwa yithina abantu. Azilona isiko, akukho okwrong okuzokwenzakala if kuthiwa zenzakala kungena inkomeni. Uthi uyongena inkomeni kuthiwa mhlawumbe inkomo yokuqala u11000, inkomo yesibili u10000, mhlawumbe inkomo yokugcina, inkomo zokugcina zigcina ko5000. Lapho ugcina sekusinda ezinsizweni ezifisa ukuthi zigane ngobani amandla abantu awalingani. Kuhambe isikhathi
lento njengoba sekwenzeka kanje iyabacindezela abantu besilisa. Ngobani kunezinto ezenzakalayo. Number 1, kwande umkipito. Ngobani abantu abakwazi ukuthi bawolobola, abakwazi ukuthi bayokwakha ubuhlobo obuhle. Ngobani uyazi ukuthi mekwaliveza ikhanda bazolishaya abone ngomepho. Okwesibili, izingane ezizalwayo azisazalwa ngaphansi kwesisekelo noma ngaphansi kwesibusiso somshado. Ngobani kunzima manje ukuthi kuyiwe emalobolweni. Izingane eziningi manje azizali ngoba phela usiko melenziwe khona isibusiso sesiphumayo. Kodwa futhi usiko belungenziwe khona isitaleke sesiphumayo. So uthola ukuthi izingane eziningi ngenxa yokuthi ayisazalwa ngaphansi komshado ziba nezinkinga eziningi, zibanjwe izinto eziningi, zigcine seyicindezeleka. Bese ukuthi okwesithathu, ziningi izingane ezigcina seyikhula, zikhuliswa ama single parent noma zikhuliswa omama. Ngobani insizwa uma ithanda intombi mhlambe bazalisana kubalula ukuthi ishiye ngobani abashadile. Ngobani imndeni ayunithiwe, ayihlangene imndeni ukuthi balekelele ukuthi bavuse umuzi. So lento ihamba idale izinkinga ngobani akuloboleki. Na abantu abaningi bavela nama solutions bathi yini engenziwe ukuthi kulungiswe lento ngoba phela konakele manje. Lo 11 cows usinika inkinga. Izinto ziyabiza manje. Yini engenziwe ukuthi kulungiswe lento? Abanye bayasho bathi amabandla angalungisa lento. Abanye bayasho bathi amakhosi angalungisa lento. Abanye bayasho bathi uhulumeni ongayilungisa. Abanye baze basho ngisho ukuthi isolo samabandla esingalungisa lento. Kodwa bantu bakithi abamnyama, bantu bakithi base-Africa engimele sikwazi, siqonde, sik-understand ukuthi ilobolo lisuke liphakathi kwemndeni yo2. Usuke engekho uhulumeni, sisuke singekho isilo, asuke engekho amakhosi, kusuke kuyimndeni yomibili ngokuvumelana kwayo. So imndeni ezokwazi ukuthi ulungise lento. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi imndeni ayifuni. Uthola ama comment njengokuthi ngeke mina ngidayise ngengane yami. Omunye umzali athi ngeke nje mina ingane yami ifundile. Uzodla lo mkhonyana ngale ngane, ngeke ngimshibhisele. Yabo, omunye umzali athi ngeke mina ngiphisane ngengane yami. So ukucindezela noma ukucindezeleka sekuyithina sikuthwesayo phezukwethu. And in the end, in return kuyonakala. So abazali siyacela ukuthi sibuyele emandulo. Senze ngendlela ekwakwenziwa ngayo ngoba la emhlabeni it's useless ukuthi ubize ngengane yakho. Ayikho imali ongathi umuyibheka uyibone ilingana nengane yakho. Ayikho imali ongayilinganisa nengane yakho. So it's pointless ukuthi ubize ngengane yakho ngoba in the end uma endleleni yayo, in the end uvimba into zayo, kusuke kwakhiwa ubuhlobo obuhle if kuukuthi kwenziwa amalobolo, not ukuthi kusuke kuyibhizinisi. Siyabonga kakhulu babukele emakhaya, siyacela ukuba ni-engage, ni-comment, ni-like, ni-subscribe. Asikhulisane talk show with Njabulo Makhanya, produced by Bafololo Productions.